ngitholakala eGoli eBinoni 2279 leKwape Street iseGoli lapho. I-problem ukuthi ke mawuzongibona wenze i-appointment in advance ukuze ungibone. Awuvuki nje kuseni ubabelwa ikhanda ukuthi ngisawubona udokotela uNoyoyo. Uma uzobona udokotela uNoyoyo eThekwini, eClermont, Fort Mbikosi Dayway, nakhona futhi wenze i-appointment ukuthi njengamanje ngoLesine emkhulu, make no mistake ngizocela ukubona. Ukwenzelani lo? Ukwenzela ukuthi ingashayisani. Udokotela uNoyoyo njengoba sisho ukuthi udokotela indoda enesipho kakhulu izinto eziningi ezikhona emhlabeni ezinhle. Umuntu othi mina ngivalekile emalini, umuntu othi mina ngifuna ngiphakamise. Kunomuntu njengamanje engikhuluma naye nje uzame ibhizinisi lakhe lilele phansi. Kunomuntu okade bid amathenda uphelile unyaka lokuyihambisa amathenda physical distribution esubmita online still akaze alithole ngisho ucingo elisho ukuthi hayi nawe umakiwe ukhona kwabantu ekuthiwa abaletha amasampulu. Umuntu othi mina nginomasingcwabisane ulele njengamanje angeni umuntu dayisa amapolisi kuyayifanele abayidlile imoto kudliwa ngisho umuzi. Kunomuntu othi manje angazi ukuthi le mali enginayo izokhula kanjani. Khona umuntu ophunyelwe izimali, guess what? Uzoshaya uJuly singasekho leyo mali. Udokotela unazo izinto zokuphakamisa. Phumelele uye phambili. Hleke nawe njengabantu bonke uDisemba, uJanuary, abantu sibafisela ukwisimo somuhle, sibafisela unyaka omusha. Udokotela uNoyoyo lo masheshisi washeshisa impilo endodeni engenamali. Sinike inamba bazokuthola kuyona Khehla. Siyabonga kakhulu baba udokotela. Inamba ke mawufuna ukufonela udokotela uNoyoyo umasheshisa washeshisa impilo endodeni engenamali. Ithi 072 72 96305 082 587 4390 031 1000 uyafona kulezo namba. Imini ozokutshela ukuthi eka WhatsApp nansi ayikho kule namba engiyibizile. Udokotela uNoyoyo lo siyabonga kakhulu.